Sikubingelele sikwamukele uPastor Weningi okubani nofanele siyacela ukuthi inamba isethe ngoba uyimember kusona ya 5 ntambama kuphela Monday to Friday kuphela ahong WhatsApp. Abantu baya WhatsApp. Ayikho neyodwa ivideo lakho nikolani be WhatsApp esifangazi ukuthi indlebe abantu abayisebenzisa iziphi lezi ezingafuni ukuzwa ukuthi ngithi angikuthandi ukuthi umuntu angWhatsApp. Yabona? Mina. So sibheka la udaba lamaphupho njengenjwayelo. Sibheka udaba lwetshalo, itshali oyingubo le encane embathwayo makushoniwe noma embathwayo makushadwa noma makunomsebenzi abayisebenzisa njengento yokuhlonipha, yabo? Umhlonipho noma into esakuhlonipha. So kunombukeli ke la ubuze ukuthi kungachazana uphupha uthengisa ke amatshalo noma amatshali lezi ngubo lezi ezincane zokuhlonipha. So naku singakusho ke uma uphupha. So number 1 isikhathi esiningi uma ngithi ukuphupha amatshali kupha uthalwa njengoluhle kakhulu uma uwathengisa. Lokusho lingenzeka uzophumelela emkhakheni wakho uma ethengiwe noma ukuthi kade ethengwa ngesikhathi wathengiswa. So ukhombe impumelelo kokwenzayo. Number 2 kwesinye isikhathi ke uma uphupha amatshalo amatshali kupha uma uwathengisa lungabuye lukhombe lokuthi ngenzeka sesisondele isikhathi sokugana uma umuntu wesifazane noma ke uzogana maduze uma kuthi umuntu wesilisa futhi uzoganwa ke unkosikazi oyedwa uma kuthi kuthengwe itshali lilodwa. Kepha kuma kuthengwe amatshali amabili ungahle uganwe amakhosikazi amabili ngokuhamba kwesikhathi. Yabo? Kanti uma umuntu wesifazane sikuzoba nabantu nezesheli ezimbili la kuzofana wena ukhethe khona esisodwa uzosigana. Siyabo? Asibhekela number 3 ngokwesintu kuma ngenzeka uphupha amatshali kupha uluhlu uma uwathengisa lungasho lingenzeka wena uyakhonjiswa lisesifikile isikhathi ukuthi ke uyokwembesa uma kuthi unaso isikwelelo sokuthi ngabe uyembesa noma ke uyaba noma kukhipha ibizo noma ke kumele uhambise inhlawulo noma ke amahlawulo emzini othile, yabona? So sibheka la uma uthengisa ke amatshali iloko esingakusho, yabo? Siyabonga. Yebo siyazi ukuthi kwabanye amatshali ashe isifo kwabanye ashe imicimbi osuke uza. Siyathola ngaza kwethu.